sesihlalweni isihlalo sobukhosi esingena kuzanyazanyiswa isihlalo sobukhosi esiqinile esisekelwe ukulunga bayede sananana yabakhosa rekedo sananana bakhosa enina haseya Ricardo Sekerebosa, Imana Nanasekeya Ninosa, Ia Capadose, Rekedosa Yamahase, Hekadosa, Yetisriako, Hekadosa, Enanaya Bakosa, Inkanyesi Zonkesia Kotama, Inganga Nanyanga Guya Kotama, Pamuga Busabako, Gaba Wenumkolo, Udwele, Upageme Kadose Nina Ase. Sinigeza Nkosi indawo yakho ebusuku. Sithi Baba thatha sakho isihlalo sobukhosi. Noma sesikhona moya ingcwele dadose ngibosa into Baba esisusile yasenza ukuba sidele konke moya weqiniso ukuzofuna wena nokunyalela wena Baba thatha indawo yakho moya ingcwele thatha indawo yakho somhlekazi thatha sakho isihlalo egameni likaJesu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. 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 Jesus. Amen. Ngicela ukuthatha lithuba bezalwane ngibingelele ubaba umfundisi uKheswa, umama umfundisi uKheswa, abafundisi bonke abakhona, obaba, omama, intombi, insizwa, worship team ngiyanibingelela. Abashayelayo lapha yoDavid besikhathi bafethu ngiyanibingelela egameni likaJesu. Amen. Sizokhonza nani ke bafethu. Hallelujah. Amen. Ngiyanibingelela abazalwane egameni likaJesu. Onibingelelayo abazalwane umntwana kaNkulunkulu usithabile uMamjinji Magwaza. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ngiyazi ukuthi bangcwele angimushale ekhaya. Ngiyacabanga ukuthi okwesibili ngikhona sasilapha ya ehading amen ejobeni. Amen. Ngaleso sikhathi ke bathandwa bazalwane. Hallelujah. Ngangihambela nje ngedwa ngangumahamba ngedwana. Amen. Hallelujah. Kodwa namhlanje bafethu ngoba inkosi yazamana. Hallelujah. Hallelujah. Awukwazi ukuthi umkhonze uNkulunkulu umkhonze ngokweqiniso bese engakunikeza lutho. Ngihamba nesibusiso sami bazalwane. Pendulo yomthandazo wami. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga ngisaseke ngingalali ngithandaza ngikhala. Hallelujah. Ngoba uNkulunkulu akawadla amandla omuntu kakhulu umuntu omusha. Hallelujah. Hamba nesibusiso sami bazalwane. Njinji yangwayo. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Yakubingelela yengwayo egameni likaJesu. Nkosi yaba nomusa. Impela inkosi yangibheka ngothando. Hallelujah. Ngiyakubingelela mphathi wohlelo, ngibingelele mphathi wabasha baba uMtshaka egameni likaJesu. Amen. Uyena ke bazalwane owayesikhaphile ethi wozani kumnandi eKenani. Hallelujah. Ngiyakubingelela baba egameni likaJesu Kristu. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba bafowethu kunento sazoya ezweni lenkosi engithandayo uma uPeter, uma uJesu ehlezi nabafundi bakhe. Hallelujah. uJesu abafundisa ngombuso kaNkulunkulu. Kubonakala uPeter esukuma.
Haleluya. Mesukuma uPeter uthi Nkosi sidele konke esithandayo sakulandela. Ngabe yini into esiyoyizuza uma silandela wena? Sithanda isibindi sika Peter. Amen. Ngathi uma ngibheka ukuthi uma ewubuza umbuzo wakhe uPeter, ngibheka mangi-underline nje uthi number 1 sishiya konke esikuthandayo. Haleluya. Ngoba masilandela simlandela uKristu Jesu. Uthi uPeter sishiya konke okusenhlizweni yethu, sadela amakhaya ethu, sadela abazali, sadela ukufunwa inyama yethu, sakulandela Kristu. Ochaza ukuthi kule kingdom esikuyo awungeni uphethe izinto, awungeni uphethe imithwalo, kodwa siyashiya. Asishiye kuphela. Mangibheka, mangi-analyze uPeter ushiye izinto eziligugu kuye. Abashiyanga izinto vele esingabalekile empilweni yabo, kodwa bashiya nalezi zinto abasithandayo. Beyishiye abani? Yena uKristu ukulandela. It's iBhayibheli angithandayo yakuthabatha isiphambano sakhe bese yangilandela. Hallelujah. In this kingdom siyasithatha abafowethu, asithathwa abadala kuphela, asithathwa asebekhulile enkosini kuphela, kanti nathi bantu abasha siyasithwala esethu isiphambano, sisithwale bese siyamlandela uKristu Jesu. Uthi yenza njengami, buka mina. Haleluya. Ngiyacabanga ukuthi uma esithwala Kristu Jesu esakhe isiphambano, siyayazi iBhayibheli lithi uma ephuma kumpostoli uPilato, ethi uPilato lo muntu ngibonile icala lakhe ngakwenza konke, kodwa engikufumene kuye akanaqala. Kwenzeni lokhu engifisa ukwenza ngaye. Lithi iBhayibheli isicuku sonke decide ukuthi simnikeze the cross, umuthi wehlazo. Lithi iBhayibheli uJesu akazange asale isiphambano, kodwa wasithatha ngoba eqonda ukuthi yini purpose yakhe noma yini into ayizele ngesiphambano. Lithi iBhayibheli babemshaya, bemthuka, bemkhwifela ngamatshe ewaphansi, kodwa sithatha isiphambano eqhubeka. Injalo nje if uKristu Jesu ngenibingelela, uma uKristu Jesu asithatha isiphambano sakhe wasithabatha, how much more us? Masithi phela singabantwana bakaNkulunkulu, we are Christians, meaning sifana naye. Yena adlula kona nathi sizodlula kona. Uma athukwa uKristu Jesu nathi sizothuka. We are not more than our master. Kizothi nje, it is not new. Uthi uMshumayeli akukho nto entsha under the sun. Whatever that a challenge ukholo lwakho as umuntu omusha, it's not new, and all of us are going through that. Ukuthi asimemezi, hallelujah, kodwa into asibambayo ukubamba ikhona lethu. Uthi-ke uPeter, uma ngikulandela Nkosi uJesu, sengikushiyile konke, ngasithabatha isiphambano sami, ngiyozuzana. Yini? Ngoba angikwazi ukukushiya konke Kristu Jesu obekade kuyintando yami bese ngingatholi lutho kuwe. Indaba yami isekutheni, mawusushiyile mfowethu, yazi ukuthi ikhona into ozoyizuza. Khona into ozoyizuza.
Hallelujah. Lithi iBhayibheli uyaphendula uKristu Jesu uthi nina niyakuhlala nami esihlalweni sobukhosi sijaje zonke izizwe zika-Israyeli. Uthi nina phela nina ngcebo. Hallelujah. Noma ungashayeka wenzeka konke kodwa guess what? Unengcebo ngaphakathi kuwe. Sanibonani. Hallelujah. Nikhona bazalwane. Ngingana bafowethu ukuthi awukwazi ungashiyi lutho, awukwazi ukudela ubuthongo bakho, awukwazi udela ama-PS, awukwazi ukudela zonke izinto ezithandwa abantu abasha besudandela uKristu, bese uhamba njengokusho, bese wenza njengokusho kwakhe, bese ngakunikeza lutho. Uyathembeka kwabathembekile kuye. Ngakhathazeke noma i-opposition iningi ngakuwe, but the Lord is with you. Lithi iBhayibheli kunomfana omncane owayelingana nami nawe, lithi nje wayeyibhulela ukolweni, kodwa kwaqhamuka ingelosi kaNkulunkulu yathi qhawe elinamandla ekadosha elama uGideon uyabuza ukuthi ngelosi ungibiza kanjani eziqhawe linamandla, uIsrayeli ehlulwa ngimncane nomndeni wakithi umncane. How do you call me iqhawe linamandla? Because if you have Christ, if unevangeli linamandla okushintsha impilo yakho, inamandla okushintsha isimo. Ngangenje angisho ukuthi njani. At some point I was an orphan. At some point ifamily yethu wathi uma umeshonile, family yethu yonke ihlobo zonke sasala kanjalo yasishiya. Saba zintandane, sondliwa umphakathi, sondliwa libandla, kodwa uNkulunkulu. I was rejected, not just by abantu, but the university that I went to. I applied 4 times, 3 times for the degree. I was rejected, but the faith in me, that Jesus in me. Mauno Jesu unegugu nakho konke. Awulahle mawuphethe lento, mawubambe lento, inamandla. Hallelujah. Sanibonani. Hallelujah. Akabonga uJesu. Ngiyafisa bathandwa benkosi sike sivule izwi lenkosi kwincwadi yezenzo chapter 19. Incwadi yezenzo chapter soqala ukufunda ku verse 18. Jesus. Izenzo 18 chapter 24 to 26. Siyojamba sifunde ichapter ka-19, sifunde uverse 1 to 6. Hallelujah. Zenzo chapter 18 verse 24 to 26. Chapter 19 verse 1 to 6. Lifundeka kanjena ke bazalwane. Ngenxa yesikhathi bangcwele ngiyacela nje ukuthi ngimane nje ngiphuthume egameni lika Jesu. Hallelujah. Uverse 24 ke bazalwane ufundeka kanje, isihloko sakhona lapha ku chapter 18 lithi ke uPaul uqala uhambo lwakhe lwesithathu uApollo use-Efesu. Verse 24. Umjuda othile ogama lakhe kungu-Apollo wase-Alexandria ngokudabuka, inkosi efundile
indoda efundile futhi enolwazi olunzulu embhalweni wafika eEfeso. Yena wayefundisiwe indlela yenkosi mahasa, evutha emoyeni, wakhuluma, wafundisa ngokucacile ngezindaba eziqondene noJesu. Kodwa wayazi kuphela umbhabhadiso kaJohane. Waqala ukusumayela ngesibindi esinagogeni. Kwathi ukuba bamuzwe oPriscilla noAquila, bamthatha bamcacisela kahle indlela kaNkulunkulu. Chapter 19. Kwathi uApollo eseseKorinti, kwafika uPawulu eEfeso, esenqamule ezifundeni ezingenhla. Wafika abafunda bathile, wathi kubo, namamukela yini umoya oyingcwele mhlanikholwa. Kwafika uPawulu eEfeso, wabuza umbuzo, wathi namamukela yini umoya oyingcwele mhlanikholwa. Kepha bathi kuye, cha, asikaze sizwe nakuzwa ukuthi kukhona umoya oyingcwele kanjani. Number 1, you are called a disciple of Jesus Christ. Number 2, uyavutha emoyeni. Number 2, uyafundisa. Number 2, uyashumayela. You know the scriptures, but you do not know the Holy Spirit kanjani, the helper of the mankind. How do you survive without knowing the helper? How do you survive? Behekanoseni aseya nina hasu na hase. uPawulu wayesethi uJohane wabhabhatisa ngombhabhadiso wokuphenduka, ethi abantu mabakholwe, nguye ozakufika emva kwakhe, lowo nguJesu. Sebekuzwile lokho. Glory be to Jesus. Sebekuzwile. Hallelujah. Babhabhadiswa egameni lenkosi. uPawulu esebekile izandla phezu kwabo, umoya ongcwele wehlela phezu kwabo, base bekhuluma ngezilimi. Hallelujah. Ngifuna kafishane ukukhuluma ngezinto mhlambe ezintathu. Angizoba mude abazalwane. Hallelujah. Mhlambe izinto ezintathu noma ezo4. Ngifuna sikhulume ngoApollo nalabafundi. Amen. Bese sikhuluma ngombhabhadiso kaJohane noJohane. Bese sikhuluma ngoPaul and the message kaPaul. Hallelujah. Bese sikhuluma ngomoya oyingcwele, the helper of mankind. Ekhona bafethu. Hallelujah. Lithi iBhayibheli kwakunendoda ogama layo inguApollo. uApollo ngiyafisa bafethu ukuthi simhambise kanye nalabafundi laba. Hallelujah. Lithi ke uApollo, he was a Jew ngokuzalwa. Amen. Lithi ke wahlangana noJohn umbhabhadisi. Hallelujah. Umehlangana noJohn, kanti uJohn uyamemeza uyizwi nje elimemeza ehlane, uthi phendukani nilungise indawo nemihlela yenkosi ngokuba ukhona zayo. Hallelujah. Bahlangana naye, ethi phendukani bafethu, phendukani, ethi phendukani ukhona zayo. Abanye bambuza bathi wena unguIsaya, athi cha, angisiyena uIsaya. Abanye bathi wena unguEliya umprofeti, athi cha, angisiyena kodwa ngiyizwi. Bangakhi in our generation hakadosha abathi bebuzwa, hallelujah, ukuthi who you are, athi no, I am the prophet, I am the apostle, I am the doctor,
agcina athi ngumntwana kaNkulunkulu. Hallelujah. Kwangathi our generation bafowethu lento yamagama, hallelujah, singayithatha nalento yama positions singayithatha siyibeke eceleni bese sibamba igama lokuba ubuntwana ukaNkulunkulu. Hallelujah. Mefika ke uyamemeza uJohn uthi phendukani contessa uthi ningabheki mina, hayi mina I'm just a voice. Hallelujah. Kodwa ukhona ozayo ememeza kanti khona yabafundi kukhona Apollo. Amen. Bafike bayaphenduka ngempela. They accept the gospel, noma the message that was ministered by John the Baptist. It's a message of John the Baptist. Uthi prepare the way. Number one, uthi repent. Uthi turn away from your sin and run to God. Hallelujah. Bese athi prepare the way of the Lord. Uma also prepare the way of the Lord. Lithi iBhayibheli wayebabhabhadisa as a symbol yokuthi bangcwele. They are ready for the promise of the Father. They are ready for the manifestation of the prophecy. Esakhulunywa uIsaiah athi uIsaiah nizozalelwa indodana bese niyaphiwa, athi nizozalela umntwana bese niyaphiwa indodana. Wayibamba Apollo, bayibamba bagijima nayo. Yithi mabeyithatha lento bayithatha bangayenze yebandla, bangayenza eyomndeni, kodwa lithi iBhayibheli bayithatha bona bagijima nayo, and they preached, they ministered, benza ukuthi abantu bazi ukuthi abasesebona abaJuda nje kodwa abaJuda abaphendukile. Hallelujah. Ngoba uma lento usuyitholile yakusebenza yakuguqula yayisiza impilo yakho, it is impossible to keep it kuwena. Lento athohlabelela lento ngumyilo emathanjeni ami akuvumi ukuba mangithule nayo. Wena uthula kanjani? Usaba kanjani nevangeli? Lithi iBhayibheli onamahloni ngami nami ngiyakuba ngamahloni ngaye phambi kukaBaba. Athopaka kahle anginamahloni ngevangeli lensindiso ngoba lingamandla kuthina esindiswayo, kodwa kulabo ababhubhayo lingubula. Lithi iBhayibheli uma usuyitholile lento yensindiso, you become a light where you are. I feel like someone angangikholwa. Let me tell you something. Even if kuthiwa uwena wedwa okholwayo eklasini, uwena wedwa ekhaya okholwayo, uwena wedwa emphakathini, but let me tell you, in the spirit you are the light, you are shining. And the light yakho it provides the light even for those abakupersecutayo, abakublameayo ngale nsindiso yakho. So do not be ashamed of who you are. Lithi iBhayibheli, you are the light and the salt. Lithi ke onesibani akasithatha isibani bese sibeka ngaphansi, kodwa usithatha asibeke ngaphezulu ukuze sizokhanyisela bonke abantu abakhona. There's something I love, Kabisa, about the light. The light mfowethu hayikwazi ukukhanya without the source.
masikhula ngeke zayikhatha sasikhula ngazo thina. Hallelujah. Namhlanje sakhona ugesi. Ngeke sayikhatha. You needed the oil, you needed paraffin in order for this light to provide ilokhu njani ilight. Noma ngabe kuthiwe ekhaya sasinaso isibani kodwa uma paraffin ungekho kwakuyize. Mhlambe ake ngibeke kanje ukuze uyibambe lento. Uyawubona ngamalayithi lawa akhanya because kukhona la kwekhona. These lights are connected to the source. So if these lights are not connected to the source, they won't provide light. Are you connected to the power and the source? Ngoba mhlambe kuyenzeka ukuthi awuyiboni nje ilight, inkinga you are not connected. Connect. Fill your lamps with oil. Fill your lamps with the Holy Spirit. Hallelujah. Ithike abazange bathule nayo Apollo. Yambala iBhayibheli lithi yamchaza lithi wayefundile. He was a learned man or a learned umuntu omusha onjengamnawo. Lithi iBhayibheli he knew the scriptures, the Old Testament scriptures. Kusho ukuthi umbhali weBhayibheli usinikeza maybe a chance ukuthi as umzalwane you ought to know the scriptures. In fact, no matter what, you have to know the word, because you cannot survive without the word. You have to know it. Ngoba ngisho sekuthiwa siyalingwa, sometimes silingwa ngalo izwi lenkosi. Buka uJesu umephuma emkhulekweni ka 40 days fasting. Isitha asange sikhulume something that is foreign noma into uJesu angayazi. Kodwa isitha sathatha izwi lenkosi sakhuluma sona kuJesu. Kanti isitha sikhuluma kumuntu who is filled with the word of God, who knows the scriptures. Ngoba sometimes isitha sizosebenzisa izwi ukuthi si challenge wena. Kodwa wena esumuntu omusha noma esumntwana kaNkulunkulu, you ought to know the scriptures no matter what. Ngoba the scriptures iweapon isikhali sethu esilwa ngaso. Hallelujah. Kuthi mayifika i-challenge noma inkinga, uma mazwi noma amandla esasiphelele, bese the word in us bese liyaqubuka. Uthola ukuthi ukhumbula iscripture esiqondene nalento obhekene nayo, and then you speak it, and then you declare it, and then isimo sehle. The importance of the word. Lithi iBhayibheli wayenesibindi. Hallelujah. Number 2. Number 3, lithi iBhayibheli waye umuntu onolimi elaleleka. Uma ekhuluma wangeke uze ungamlaleli. Amen. Ngoba waye umuntu ofundile, ayaziyo into ayifundisiwe noma ayifundile. Yabona ezabafethu sigijima sikhona. Ngike ngaposta ivideo nje ensukwini giving a tip to my fellow ladies. Ukuthi yabona if ufuna ukuba yinto noma ufuna ukuba usoma business, invest ekubeni usoma business. Maybe buy incwadi once a year. Uyifunde, equip yourself ngalento le ofisa ukuba yona kusasa. Hallelujah. Ukuze noma ngabe kuthiwa isitha sikhlasela kangakanani, but uNkulunkulu uzobe kuphela amandla. Hallelujah. Uzobe ufully equipped. Amen.
Lithi ke bazalwane iBhayibheli uApollo, he was Leonard, was ama-scriptures ebhabhatisiwe phendukile azumbhabhatiso kaJohane. Lithi ke wayesebandleni lase-Efeso. Mefika e-Efeso ufika ujoyina laba bafundi, ufike uyashumayela. Meshumayela kanti kukhona abadala abalalele intshumayelo yakhe. Ngithi mameyilalisisa intshumayelo yakhe bezwa ukuthi uApollo noma eshumayela yena, noma evutha yena, noma passionate yena, kodwa ikhona into eshodayo kuye. uApollo meshumayela ushumayela yona, kodwa meshumayela ayiphelele ngoba umnikazi okwakufanele ephelise wayesefikile. Kristu Jesu. Lethi ke bambiza bamdonsela eceleni. The importance of having the elders, the importance of being guided and listening, hallelujah, to our elders. Ngoba lithi iBhayibheli indlela ibuzwa kwabaphambili. uApollos wayevutha enako konke, but ngiyamthanda ngoba he had an obeying spirit. Ispirit sokuthi uma ekhuza akhuzeke, uma edonsa ukuthi wayi mfana uyibambile ntombazana, kodwa ke naku la yasifisa ukuthi ulungisa khona. Lithi iBhayibheli uma bembiza bemdonsa bemhlalisa phansi walalela. Hallelujah. Lithi ke wahamba ke waye eEfeso. Efike eEfeso kanti kuzofika nompostoli Paul. Befika umpostoli Paul, bazalwane kwangathi uyangena lapha. Esibona sonke siyakhonza, sikhuluma ilimi, siyathandaza, siyadumisa, ngiyashumayela ngisavuthi ngoApollo, bese athi ngabe wamamukela yini uMoya oNgcwele, the helper of the mankind. Ayi bafana, lento yangihlupha ukuthi yena yenza ukuthi uPaul ase abuze uApollo, sabuza abafundi ukuthi senamamukela yini uMoya oNgcwele, wayeboneni emhluphe kangaka. Yini yayibonile kwangathi bafethu ubona ukucomplaina kwabo, athi hayi no man, hayi laba babhabhadiswe ngoMoya oNgcwele abakhulumi kanje. Kwangathi ubona icharacter, wathi laba ababhabhadisiwe ngoMoya oNgcwele, wathi ukukhuluma kwabo fani ngoba kumbhabhadiso kaJohane. This is the thing. It's a Bible. It was the foundation of the message. Eyafika yaphelelisa uKristu Jesu. Lithi ke wawuphendukile wabheka wabhabhadiswa, bathi usaqhubeka ngawakho amandla nangokwakho ukuhlakanipha. So kumbhabhadiso kaJohane kwakungenzeka ukuthi uphinde uyireverse idecision yakho, uthi hayi mina ngisayifuni lento, kwangikwenzeka ukuthi uyenze lento singakuboni. Ngobani? Ngoba vele ukumbhabhadiso kaJohane ucomplainele konke, ngoba vele ukumbhabhadiso kaJohane. Lithi iBhayibheli kwafika umpostoli Paul. Hallelujah. Postoli Paul yashumayela. Hallelujah. Uthi ke yebo ngiyanizwa. Hallelujah. Uthi mina ngikhuluma into eyodwa. Uthi Jesus is the Messiah, the Son of God, the way, the truth and life. Hallelujah. Uthi lo enanimlindile sekhona.
Hallelujah. Uthi kufa kukaKristu Jesu nokuvuka kwakhe thina saxolelwa izona. Asadingi igazi lezimbuzi, asadingi ukuthi umpriest asingenele noma sithandazele, kodwa sesiyayingenela endaweni engcwele. Uthi ke umpostoli uPaul, uthi leli ivangeli, uthi wabafela bonke abadala abancane, abahluphekile, abanemali, abangelutho, abanolutho, wabafela bonke ukuze laba abaphilayo bengabe besayiphilela kodwa baphilele yena. Sonjalo bese ke athi ke, if you believe in your heart, bese athi uthi uyakholwa ngenhliziyo, uvume ngomlomo ukuthi uKristu Jesu uyinkosi yamakhosi, athi uyakusindiswa. Bese athi ke obhala kahle, after you have accepted Christ Jesus as your Lord and Savior, athi kunento eyenzakalayo, athi you receive the power of the Holy Spirit. Athi kunendawo akhuluma kahle kuyona, athi ke nizokwamukela amandla angomoya engcwele, athi omunye nizoshawa uphawu lukamoya engcwele, athi omunye nizoreceive isibambiso esingumoya engcwele, esisho ukuthi njengoba athi uKristu Jesu angenishiya inodwa nginishiya naye ngiya kuBaba, ngizobuya ngizonilanda, athi bambani isethembiso esingumoya engcwele. Lithi iBhayibheli ngelinye ilanga ngoba uKristu noma uNkulunkulu akathembisi bese angafezi, uyafeza. Wabazalwane, lithi iBhayibheli babehlezi ungazelele muntu, lithi kwabonakala bekhuluma ngelimi ezintsha. Hallelujah. Lithi ke lasifunda khona laba abafundi bayizwa intshumayelo kampostoli Paul. Hallelujah. Badlula kumbhabhatiso kaJohane. Bazalwane, siyadlula kumbhabhatiso kaJohane ekhadosa lamahase. Kukhona omunye umbhabhatiso bafowethu, kukhona omunye umbhabhatiso kamoya oyingcwele, wona okwenza ukuthi noma uhamba noma ukhuluma kube nomehluko, kuthiwa zonke sikhona intombi, sikhona insizwa, kodwa ayifani. Umbhabhatiso kamoya engcwele kwenza uhluke, noma ungagqoka ingubo ehula phansi, ushuqule ekhanda kube ngathi ungcwele, kodwa uma ukumbhabhatiso kaJohane uyasala, uyabonakala. Kodwa uma umbhabhatiso kamoya engcwele uyabonakala futhi. Hallelujah. Bhabhatiso kamoya engcwele, it's a Bible, they received the Holy Spirit, the helper of the mankind. Hallelujah. Mhlambe ake ngikubuza ukuthi usuwamamukela yini umoya engcwele? No, ungangiphenduli. Iba neqiniso kuwe, iba neqiniso phambi kwakho nomoya engcwele. Suwamamukela yini? Yebo siyavutha, yebo siyaministerisha, ngiyalaleleka, yebo ngishawele izandla, I'm well known. But the question is, uyazana yini nomoya engcwele? Yena uyakwazi yini umoya engcwele? Awu bafethu, hawu bafethu, wake wakhalisa yini ngelinye ilanga uwedwa nje? Ake siye lana esontweni sivutha sonke,
ngoba uma sila ngaphakathi igrace that I have, igrace usise anayo ye-worship, uma esuke evutha ekhaya mafika la ngaphakathi kwakhona ugcobo lwenkosi nomunye wavutha isibani sonke, the grace iyokhela ibandla lonke, bese nami ngingena under that grace, and then I speak in tongue, makoshanta ngibakadoshele bosata, kanti ngidonsa in her grace. And bese ngiyacabanga ukuthi ngiyavutha, nginayo umoya ngcwele, nginesibani, kodwa mase ngifike ekhaya there is no makashanta, there is nothing. Have you received the Holy Spirit now? Have you received the Holy Spirit? Ngiyayithanda itheme yethu namhlanje. I'm not only asking abantu abasha, but nathi esibadala sahlangana naye yini umoya ngcwele. Hallelujah. Ngoba kuyenzeka nami ngimdala ngibamba inkonzo, ngibamba umbhabhadiso kaJohane, ngishiye yena osefikile. Ngithi iBhayibheli baqhubeka bayibamba oApollo, bawushumayela kanti usefikile uJesu. Abamboni uJohn umbhabhadisi noma naye sesho ukuthi nanti wumhlo, hayibo nakumoya ngcwele. Thank you. Isizathu sokuthi ke mhlambe indlela ozobona ngayo ukuthi umamukela uKristu kuzothi noma kufuna ukubuyeka emumva bese kuba khona into ethi cha wena usumntwana kaNkulunkulu. Kuzoba khona into ekhozayo. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Ithi iBhayibheli mase sekufike umoya ngcwele kwadlula kumbhabhadiso kaJohane and everything. Kwadlula kuma scriptures noma ama scriptures the Old Testament ayikhona esiza ngoba ayi continuation yalento le umbhabhadiso umpostoli uPaul akhuluma ngayo. Amen. But the Holy Spirit kwase sekuyimission, kwase sekusebenza umoya ngcwele, the Holy Spirit's generation, because we are that generation, a generation kamoya, a generation engadinga ukuthi ize ihamba first, engadinga ukuthi ize ikhuzwe abadala. Weba fethu khona into engifuna ukuntshela yona, uyabona umoya ngcwele even before uzokhuzwe ekhaya, ukhuzwe ebandleni usuke etshelile yena uma impela wazana naye.